into engiyibonile mbone uthi esena aziphume endabeni zakho wena awukho pregnant. Angikhulelwe, anginalutho Nkosi yami. Angifuni ekugcineni la mase ingasekho ingane kuthiwa ngasikhipha isisu owara ngayibulala ingane. Anginangane, angikhulelwe esifeni sami, anginalutho. Nalo uhambe edumisa into engekho Facebook, cela aphume endabeni zami. Akaphume nje aphele endabeni zami. Ngenze njani nginomkhaba? Yini engizoyenza nginomkhaba Nkosi yami? Ngenze njani? Ngaze ngalinge emhlabeni, ngaze ngalinge. Hayi bandla, hayi phinde ungibone ngidabukela uSneh, phinde ungibone ngikhola into ayishoyo. Wow, ayi shame, ngibathulela isigqoko shame ku-Facebook ngoba ngaqale ngayizwa khona indaba yaSneh ukuthi ngase kuthiwa ukhulelwe. But I was like, no, it can't be because usanda kwenza umsebenzi wokuthi waphuphunyelwa isisu. And also wayegowisha njengaleya drama yakhe naleya ndoda eyithe izomlobola then yakhansela amalobolo. Kanti the rumors are true. Hayi shame. Kodwa nje mina into engidida the most ukuthi this guy omithise manje ingathi it's a whole different guy kunaloku akuthiwa wayethandana naye azabe ne-miscarriage. Nalo wayethiwa uyamlobola then wakhansela. It seems like it's a whole different guy and I'm just like, hey bo girl, ngeke phela, you need to slow down. Kunezifo la ngaphandle and if you're getting pregnant left, right and center, that means you are not protecting yourself. Hey, and futhi into engixaka kakhulu mina masekhala ke usuke sekhalela noSneh, ngicela nje ukubuza guysini, I don't understand le mentality kaSneh guysini. Mhlawumbe it's because mina ngaze ngimithe, I don't know, but like what is this mentality of not understanding your body? Ekubeni uyazazi wena self ukuthi you are sleeping with men, whether it's the same man or different men, without protection. And nje bakithi at this point I'm not even judging uSneh. I am judging the guys abamshelayo ukuthi kanti ngempela inkinga yabo ikephi. Ingathi kwabona nje abasile because yini osukuyifuna kuSneh, because you know uSneh ukuthi unjani, you know about her, you know the history, it's all on social media, but you still go there unprotected, putting your life in danger for umuntu ongekho serious naye because lama relationships akhe uSneh awalast. So ayisana. And-ke mina into engiyibonayo ukuthi lento ayenzayo uSneh ayenziwa umuntu ohluphekile, oncengile, indawo yokuhlala oncengile. Yabo, like iyenziwa abantu ngempela bazi ukuthi they always have a place to go to, bahlezi belala bedlile, even though abayisebenzeli, they don't have money, they always know ukuthi nje bayohleli beyithola i-support, financial, emotional support, ukudla, impahla zokugqoka. Guysini la ayophaphama khona bakithi ngiyamsabela nje ngoba mhlambe umqondo wakhe manje awakabi like mature. Once wa maturisha and wafika kuleyo age where she's like a grown woman, ngiyamsabela because all the regrets that she's gonna have ngempela ngoba manje how many kids does she have now? Mase sibala nje zonke lezi zisu lezi ade imithi. And bakithi we spoke about this the other day ukuthi ngiyamsabela nje uMakhwela. I hope ngoba eyohlala eMzumbe, uhlala yena yedwa eMzumbe nezingane zakhe, but kesanazi it seems like iyohlala noSneh lapha, iyohlala noLwandle nezingane zabo, and uLwandle kuzoletha intombi zakhe. Yo sana, ngaze ngamdabukela uMakhwela. But let's hope ukuthi even though bazobe yohlala ndawonye, umuntu nomuntu yobe phila impilo yakhe. But I'm just so disappointed bakithi. Angifuni ungasho, it's shocking. Ungathi umethisile ngathi uyazi uma wakhulelwa. Bengangitshela uma kodwa ngitshela wena. So iyona lento le ehlalisa engolweni kanti uphi lo muntu lo omethisile? Sure. Okay, ngithatha engolweni. Nginenkinga yokuthi umethisile akamethisanga sengathi nginenkinga. Akafuna athatha umuntu engolweni manje kuthulwa lihlala engolweni. Ngiyacabanga ukuthi
izoba kwenkulu inkinga njengoba ulwandle luthi sengathi umethisile umuntu kanti wasengolweni. eThekwini uneshoya kangakanani ukuthi ingane yakho yona le umuntu behlala eThekwini? Engakhona ngithetha mengathi bengithesile because angifuna ukushida iningi yabo. Lotho ngafuna ngenzenjani ngithulela uma wakho mina noma wena uzomtshela? Hayi, uma sengitshela wangiqedile. Uma njengoba mina engikwazi ukumtshela. Seriously ngizona la? Uzangihamba? Ngofuna ngimhlalisa phansi ngoba ngiyezwa kuthiwa ukhulumile ku-TikTok indaba yesisu yokuthi yena akakhulelwe kwasha kwacima kwaba nje. So ngithi namhlanje ake sibone ngempela kanalutho yini. Kanti ngiyibonile. Mbone uthi esena aziphume endabeni zakho wena awukho pregnant. Angikhulelwe, anginalutho Nkosi yami. Angifuni ekugcineni la masisina ingasekho ingane kuthiwa ngasikhipha isisu owara ngayibulala ingane. Anginangane, angikhulelwe esifeni sami, anginalutho. Nalo uhambe edumisa into engekho Facebook, cela aphume endabeni zami. Akaphume nje aphele endabeni zami. Ngenze njani menginomkhaba? Yini engizoyenza menginomkhaba Nkosi yami? Ngenze njani? Ngaze ngalinge emhlabeni, ngaze ngalinge. Ngikuzile ukuthi lesi engathi siyakhukhumala. Asena hayi asinalutho. Manje masiyozidefenda-ke futhi ebantwini futhi abaphume kuwena, wena awunalutho ngempela. Angazi. Hayi ngeke akwazi. Woza la sondela? Angeke bathrum. Cha sondela. Nakho. Manje lesusiqinile. Hayibo. Manje sisaqinile. Isizokhayisi siyathamba bo size sithi kanje. Ngiyabuya. Wait ngigenile kule insuku ngiyabona ukuthi hayi ngisho nobuso bami kuyagqoka nje ngendlela engayiqondi. Ulale auntie. Ngishaya ovalo ngoba ngebathroom. Kwavele kwathi ngivele ngiduda amanzi, ngifaka amanzi khona ngengiloto ngabe athi uthi ngiyenze njengoba kuthiwa ngenze. Ngicabanga into eningi, ngicabanga uma, ngicabanga ubaba. Hey, kuningi nje ngikucabangayo. Akuveli lutho nje la. Hayi bangaveli lutho ufike wenzani kanti? Awungenzi awubeki Nkosi yami ngenzeni. Zizokhala, zizolila. Sinewu. Senze kahle. Ngivulela ngasengafala. Usuthinga. Ngithenga into zabelungu nje. Ngikhuleke khona nje. Mawusibhile la. Nazo? Nkosi yami naku-ke futhi kwangiphinda-ke. Sinewukhulelwe ngempela. Yabona nje. Yewena. Yo, sibuyisele emuva futhi Nkosi yami. Hey. Ukhulu okuzokwenzeka ngoba ba-right sinene babakhe. Manje le awuzolimala kakhulu. Angingena ngihlangene futhi. Njengoba ngizomtshela ukuthi ama-results athi positive, ngilindele ukuthi uzojabula ngoba vele uyaqala ukuthi ukubaleka. Uyabona ukuthi-ke sekunesidingo sokuthi uzohlala la ngoba amacele ngeke avuma ukuthi uhlala abafazi abawu-2 lapha kwakhe. Angisho ukuthi uzomthatha, ngisho ukuthi kodwa uyasibona-ke isidingo. Ube nekwakho la nizohlala khona. Kusho ukuthi manje sekufanele siyilungise ngampela le ndlu. Uma mengimbheka uphoxekile kakhulu futhi ngingeke ngimblame ngokuphoxeka kwakhe, kufanele aphoxeke. Futhi senze ngimtshela ukumtshela mina ubaba wakho. Njengoba ngizona kanje sekuphelile futhi.
uma usubona nje ukuthi usuzoteta uhambe emzumbe ungaphumi nje nala endlini uye esibhedlela ngoba ngeke ngehle inuka mina ungangifaki nokungifaka ngobona ingane mina isikhona usemzumbe futhi hayi noma ngakhala sine uzungangifaki mina azingaflopa ngiflope kakhulu ngiphinde ngakhulelwa kade so ingako ngikhale ngithi ma ubaba ngizombhekela ubani umana ngcono uma uthetha adlule ubaba yena umuntu engimsaba kakhulu ke manje uthi ngizombhekela uba kade sesi-right naye sengiqala phansi manje sengiyabheda futhi iyona nje into engikhalisa kakhulu leyo. Ma kabisa inyembezi iyona leyo ejabulisa ubaba wakho ngcono yena excite-a-ke yakhe ijabule angazi-ke la kwena nawe uyajabula awazi yini wazi uye kanye egoli ubuye sukhulelwe yini mbamba ngengane mani kusenzekele ngisenzile ngoba kusenzakaleni yo hayi sine ngifuna nokuze uze uthi yimi engagijima ngotshela ubaba wathi ngalokho wathi ngizogijima ngiyotshela ubaba wakho khona ezokuxosha angihlangane-ke ngize ngikutshele ngikhulume lutho ngiyacabanga ukuthi usine unewombo eyamukelayo ekhululekile ihlezi isimayilile nje ngoba nje kancane yena iyathatha nje yona iyathatha sine life iyakhona nje ushaya isignature yokuthi bekhona ngomntwana uphume nje kancane khona ngizomshayela ucingo because fanele ngimbikele kwanamhlanje njengoba ngazi ubaba mfethu usunjani Jesus sobonakala mami yebo kade ngihleli nolwandle lana so ngizobuyela lapho kukhona okuncane nje ngicela sikuxoxe sizoxoxa mangifika so uyabona ukubula umacele ngabe ngimtshela manje akuyona indaba yokuthi ngiyithule le futhi ngenhlanhla akuyona eyami uyabona iyasinda indaba makweyami mayifaka mina nje noma ngabe ithile manje lena ayingifaki kodwa fanele ngimdlulisele kuyona whether uyajabula noma kajabula kodwa indaba fanele ngidlulise ngikhona into engifuna ukuyikhuluma noma ngiyacela mama yebo ngicela sithathe iwalk nje khona into encane ngifuna ukuyikhuluma uza ney'ndaba-ke awumuzwa ngibesela ulwandle lapha ngathi kufanele kulungiswe indlu mase ngithi ngiyasukuma-ke sesivumeleka ngimisa athi hayi baba ngicela ume bese vele engitshela ukuthi ukhulelisile akungimangazi yabona le yiyo le eyenza ukuthi angapheli ey'ngolweni ama-results akhona-ke lawa ngangimtshela nokuthi yabo le ndlela yakho la ezinkolweni akunankinga-ke uyawazi umthetho umacele angimboni enyukela ushukela kakhulu angimboni futhi ethuka kakhulu ngibona nje ewumuntu ongizwayo uthini umthetho uma kwathiwa nje khona ingane ukhulelisile akaphiki akavumi uneutral silinde igazi I hope nalowo muntu lo amkhulelisiwe uyawazi umthetho ulwandle mekhulelisile yeah kufanele ngabe siyohlawula angeke-ke siqale ngokuyohlawula umuzi nomuzi nomthetho wakhona bakithi okay fanele senze njani owakamacele-ke usho kanjani sohlawula kanjani singane noma sihlawule ingane yethu noma sihlawule ingane yakobanye abantu asudlali nje hlobo lomlabalaba so uzokwazi uma ngabe sesithole yes ayikho into engeke size siyenze ukuthi ulwandle afile okay aphinde enze into eqhubekayo kusho ukuthi manje kufanele silinde sihloniphe lokho kusho umacala ukuthi umuntu akahlolwe igazi ukuthi wale ekhaya kusho ukuthi mhla ehloliwe umuntu kwatholakala ama-results yilelo langa siyophuma ngalo siyokhona nanokuthi futhi uma ngabe bethanda abantu bakhona bangeza uzosibikela uzofika ubatshela kunenkinga okay futhi bangezi wena uzokhuluma nini kanti nalaba nganihlangane noba abantu bakhona ihlangane nabo ukuthini angisho
uzokhuluma nomkhonyana wakhona mawuthi umkhonyana wakhona noma uboyfriend wakhona whatever ulwandle wabo lo ngoba uthola ukuthi khona uyaziwa hlana angithi uzoyenza yena yonke leyo angingeni hayi kusho ukuthi singaphinda abantu bonke kusho ukuthi mina kufanele ngikhulume nolwandle ecaleni ngithi asenze okuncane esingakwazi ukwenza without involving uMacele. One, ufuneka aye clinic lontombazane, kufanele simahambise nolwandle. Number 2, kufanele athole iy'ngubo ekhuluphala ngoba ukhulelwe. Yabona, so ziningi izinto kufanele kufanele sizenze lezo zinto. Yabona nje namhlanje? Yeah. Akubazukulu kuyabhuda. Uwe ma, hayi ngeke ngosaya ngisho. Khuluma ngani manje? Yo, bese ekhanda. Asabi. Ngabe nami ngisho ukuthi hayibo yazi nami ngisuka la entweni yokuthi usine manje kade ngithola ukuthi unengane. Ngaye baba ukuthi hey sigaba sengwele yakho lo ndawo. Zip your mouth. Ngiyajabula ukuthi ngizothola ithuba at least lokukhuluma izinto ezenza noma khomalo singaboni ngaso le. Nje ngijajuliswa yilokho. Uzohlangana noMthombeni, I don't know, but I guess alihlangana. Hello, John. Sithobana ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela uvulele isihlalo. Oh, yebo. Okay. Njengoba ngikubona nje Mzilikazi, ngifuna ukukhuluma ngezinto ezenza singazwani. Uphatheke kanjani empilweni? Hayi ngiyaphila. Hayi ngiyaphila nami. Ngiyajabula ukuthi ufikile uzongibona. Last time sila noMthombeni la ngathola khona indaba eziningi shocking. We were also talking about the IVF. So there was a future, a bright, kwabukeke ngazo ukuthi kusasa likhona. So namhlanje kunomehluko because sakhulumi knowing exactly ukuthi indlela yethu ibhekephi, sikhuluma siphila nje. Kunento esiphambanisayo but leyo nto ayingenzi mina ngingabi indoda yakho. Manje inkingi leyo ukuthi kungathi mina ngiseyona indoda yakho and leyo nto leyo ingifrustrate kakhulu. Angiyilapha kwakho ngamabomu ngaphandle kwesinqumo lesesathathwa yimina ukuthi ngeke ngiye. Yena wathatha isinqumo sokuthi uma ngabe umseleko engamlahli uMakhwela ngeke asangenela kwakho. Ngenzeka i-issue mhlawumbe singayi-resolve for the next 2, 3 years, 4 years. It's fine. I'm not planning to say much tonight because I know that when I start to say something, siyaxabana and I'm feasible to do pelikapi. Uma nina wena uhlala la uhlala khona eThekwini, uma yena ehlala la ehlala khona noma ngwakho kusho ukuthi eMzumba kusekho umuntu. Manje ngikhalela lokho mina ukuthi asikwazi ukuthi sihambise abantu bese eMzumbe singabi namuntu. Ngokwami ukubuka into ebulala uMzumbe ngokaMthombeni ukuthi unomuntu afuna ukumboneka eMzumbe kuphela o-specific. Uma ngaya bana hlahlale bana eMzumbe ohlezi ufile uMzumbe for as long as lo muntu enamdakada njengomuntu ozovusa umuzi wakhe engekho amagceke nasemzini. uMakhumalo unamandla amaningi. Mhla wasibona sithandana okwazi ukuthi uyena. Mhla wasibona singathandani okwazi ukuthi uyena. Kusho ukuthi ngesikhathi uMakhumalo ebambile ezicabangela yena, umuzi kaFlo uyafa, umuzi kaJoyce uyafa. Yabona? Kusho ukuthi ngesikhathi yena ecabanga ukuthi fanele ngibambe isikhathi eside, but sinomuzi esiyobuyela kuwona ngelinye ilanga. Sophie. Ngisanda kuthola ukuthi usine ukhulelwe. Yebo. Mina manje sizoqala ngisho. Iqiniso lithi wangithatha kabi. I'm being disrespected and I'm being controlled. Didn't I fall pregnant several times given my ectopic pregnancies? Wena ufuna lesimo sakhe singaffectile.